Mandla awethu hayi uyazi ngalusa mina yabona uma uhamba nenkunzi uye edibhini yakini ayikuyeki ukubhonga mayizwa enye inkunzi ibhonga kodwa uma isisondelana nalebhongayo uma yakhipha ubulongwe ngemuva uyayishintsha inkunzi yakho uyigodukise ngoba ngeke isile. So nami mangibuka ngithi amandla ngibuka ngemva ngibona ubulongwe yabona abantu ngeke sisilwe nabo lelo amandla awuzwe nje nama amandla awethu qina msebenzi qina qina msebenzi qina amandla awethu. Hey comrades, sanikezwe into enhle program director sanikezwe into enhle ukuthi sithi amandla sithi awethu noma engasewona wethu noma amandla engasekho kithi soloko sithenje kanjani awethu. Ngiyabingelela kakhulu program director ngibingelele honorable wethu umfowethu uSikhakhane siyabingelela kakhulu umfowethu sibonga nanokuthi ube khona and ubukhona bakho baba uSikhakhane buzokwenza umsebenzi wethu ubelula. Ubaba uSikhakhane is a member of the parliament KZN and njengoba sikhuluma kufana nokuthi sikhuluma nohulumeni esothi masisuka silwa lempi asizokuyilwa legally only sizoyilwa nangaphakathi eparliament because eparliament la ikushawa khona imithetho yalezi mine eziqhaphaza abantu and le buffalo okuyiyona esiqala kuyo ngiyabona lo maningi amanye le buffalo esiqala kuyo kufanele sithi make sure ukuthi we blacklisted le buffalo kufanele le buffalo siqale ngayo we have to blacklist this buffalo ngoba sinezamazame khona amazamazama angafani nalawa esiwezwa le eGauteng nase Mpumalanga nase Northwest but akhona nalakwa eKZN. Imithetho le ephambaniswayo ichaza khona ukuthi siphethwe abantu who don't understand the business ye-mining. Comrade ngichazile bayichazile uBishop uNgcobo we-MK Labour Desk unational convener ngicela ukuyichaza lento ye-MK Labour Desk. Number 1, i-MK Labour Desk uphiko lomkhonto olusebenza indaba zabasebenzi kufanele uyicacisa le and lolu phiko olusebenza indaba zabasebenzi aluchemi nomkhonto. Kanjani lingachemi nomkhonto? Makithi achemi nomkhonto uchaza ukuthi asisevisi abantu bomkhonto kuphela. Njengoba hlezi la mhlawumbe khona nenkatha, mhlawumbe khona ne-ANC, mhlawumbe khona nobani. We asisevisi skipa sethu. Sisevisa ibala lethu. Thina simele umuntu omnyama njenge-MK. Sithe sizokhulula umuntu omnyama. So one of the call
kaPresident Zuma ithi ake siyokhulula abantu abamnyama ekugqilazekweni kwabo. So nathi ke sasesinikezwa le mandate yabasebenzi ukuthi abasebenzi in fact akubona ama-mines kuphela agqilazekile, but all over the country abasebenzi bagqilazekile under the government of the ANC. Fanele sibe proud ukusho ngoba lento akusikhona ukuthi asinayo uminister ongalungisa lento. Akusikhona ukuthi asinayo i-department engalungisa lento ukuthi abantu bakithi bahlale bezingqina ezweni labo. But due to ukulala ndawonye namabhujwazi kwenza ukuthi namhlanje izwe lethu libe nabantu aba-frustrated, nabantu aba-stranded, nabantu abafayo bengafi ngoba kufike iy'nsuku zabo, but befe ngenxa yani ye-frustration abaphila nayo every day. Abanye badla amaphilisi la, abanye bayakhala ebusuku banama-depression. I-depression idalwa ukuthi ucabange into enjani engasolveki, ukuthi njengoba mina ngasebenza iminyaka emingaka kwimali, how come namhlanje ngifike ekhaya ngizohlala ekhaya ngingenaset? That is a depression umuntu aphila nayo. Omunye ayibone esemngakathi angeke ngisaqashwa umuntu njengoba sengingaka. Ngenze njani? Abantu basho ngisebenza imayini. Kwenzekani ngemali engangisebenza ngayidla ngenzani? That's where the depression comes from. Bafowethu iqiniso lithi abanye bayahlukana nama-families ngalesi situation. Whereby ungasakwazi uku-afforda umndeni wakho kade ukwazi uku-afforda all along. Then after uqedelwa umsebenzi uyibone wena usu-useless. Even ekhaya ingane ayisakwazi ukukhuluma nawe because awubuyanga namali kuphi impesheni yakho, awubuyanga namali yokudilizwa kwakho, awubuyanga nalutho. Amakhosikazi athathe ikhwama bayahamba. That is a depression esiphila nayo thina njengabantu abamnyama. I-MK ke into esinikeze yona the mandate yokuthi there must be an MK labor desk ezokhulula abasebenzi engcindezelweni yabaqashi. Asibuyelana-ke ma-comrade kwi-MK, kwi-labor desk nala eDandi izoba khona i-labor desk ngoba sifuna ukuthi sibe nabantu esicommunicate nabo. Into ebalulekile kwi-labor desk ukuthi silethe ikhalo kwi-labor desk, but abantu abakwi-labor desk they must understand ukuthi sizolekelela umphakathi. Uyabona thina sicishe sifana nekhansela, i-service delivery yethu i-ana singavotelwanga khona. Nakezwe noma ngabe umuntu akakuvotelanga, in fact noma sesithatha umuntu simisa e-CCMA noma e-Bargaining Council noma e-Labour Court, uthatha umuntu weskipa ongesiso iskipa sakho umthathe umyise e-Labour Court uyommela. Ngokweqiniso futhi hayi ukuthi uyalapha uyomdayisela ini i-court. No, uyommela and sikhona to monitor that. Into enye ma-comrade kwi-labor desk ila khona sizinza ekulekeleleni abantu nesebexoshiwe emsebenzini bengenayo i-union. Njengoba nina beninawo ama-union namhlanje akukho ngisho eyodwa.
uyazi ukuthi ama-union acishe afane nabantu o-taxi driver ama-union. O-taxi driver mawusamile esitobhini, you work so much. Uqede ngagibela wakhokha, ufisa ngisho ukwehlisa ungakafiki la uyakhona. Yabo? Ngoba you worthless now. Awusenamali, awusenalutho. Athi sengathi sekulayisha umthwalo. Yabona wesubizwa ngomthwalo, kusho ukuthi wena you are worthless. Into engifuna ukuyichaza ukuthi ama-unions adayise ngomzabalazo wabasebenzi. Ama-unions iNUMSA nani ne-AMCU. Into edala ukuthi ngisho njalo siqhamuke Tharisa le eNorth West. Same people uma kutransferwa abantu to another company, bona bathola imali. Lo section 198 wokutransfer abasebenzi nakho konke bayawushintsha kuleyo nkampani ekuyongenwa kuyo. Iyenze umhlaba wonke yenziwa nje ama-unions awuthi iNUMSA nani ne-AMCU. Sorry, i-NUM, yeah, iNUMSA kefana. Ufana konke nje lokho noma bethiwa nibize nganathi nathi lethini uyafana. Bonke abadayisi nabo ama-union adayisa ngabantu abamnyama kumabhujwazi. Abafethu abantu abanandaba noma usubakhokhele 5 years, abanandaba noma 10 years, kodwa mase kufika belungu bakwazi ukudayisa, ugcina usale ungenalutho ngenxa yama-unions. And ama-unions kufanele siwapublishe because ayenza lento now and again. So we are very tired we are so tired about this, comrade. So now, comrades, ama-unions omkhonto asaplaywa i-labor desk. Ile ama-union omkhonto into eyenzeka ngeze ukuchazela ngoba this thing you must know it. Ama-unions omkhonto wonke awayiphethe, aphethwe. Because case iyamonithwa ukuthi uyenza kanjani le case. And uma kuukuthi case iyahlula, kufanele thina senze njani? Sidile ne-union. Ngoba kusho ukuthi yona engawenzi kahle umsebenzi. Thina njengomkhonto ngisho uCommissioner uma ekhipha i-ruling noma yi-award ngendlela engafanele, siyamthatha naye simfaka e-labor court, asinikeze izizathu eyiqinile ukuthi why ujaji case ngale ndlela ekweni wena uwazi umthetho. Because into eyenzekayo bafowethu ngeke ushaye isandla esiphakelayo lama-unions wonke aka-ANC. Uminister lo ophethe amamandla okabani nicabanga ukuthi uzokwazi ukuthi uwine ku-ANC ngoba babhenefitha ngalezi zinto ezenzekayo. Yingakho ubona uyaya kunoma yiphi i-CCMA is-charger wrong, ungazi ukuthi isebenzisa kuphi umthetho. So kungakho-ke sila today sizokwenza i-justice kwi-injustice. Number 3, ngaphezu kwama-unions kune-lawyers associations emkhondweni. Kusho ukuthi le lawyers association idila nama-issues afana nalawo esibhekene nawo njengamanje. Sibhekene nawo njengamanje lawo
Ngaphezulu bese kuba khona iRAFT, Radical Action Federation of Trade Union. Iyona ke affiliate nomkhonto. Niyangithola? Now, asibuyelelana ke comrades. Into ye-Labour Desk i-championa i-Labour Relations Act, i-championa i-Basic Condition of Employment Act. La khona sidila nezinto zokukhokhelana umsebenzi nomqashi. Umqashi umkhokhela correct yini umsebenzi? Amkhokhele nani nama allowances njengani nje ebenisebenza emgodini. Mhlawumbe who supposed to have ama allowances engcine nangawathola naphinde nemiholo ke nangayithola. Namhlanje masanibuyisela emsebenzini, the same people esingababuyisela emsebenzini ibona futhi abangenze njani, abangabuyela konum babuyele ko-anko, because umuntu omnyama akayi-understand ingozi. Ngisho ngamtshela ukuthi kuyafiwa lapha, ufuna ukuyozwa ukuthi kufiwa kangakanani. Yabona? So bafowethu, what we are saying here thina namhlanje kimi sizoqala uhambo olusha nani. One, into ebalulekile sidinga abantu aba-committed to the struggle. Hayi abantu abahlale becomplaina in the struggle. Uyazi khona o-complainant njalo nje. Ngoba uyazi abanye abacomplain ngoba becomplain, abanye bacomplaina ngoba befuna ukwenzelwa abanye.